Anginakho okuningi. Ngizozama ukulumbanisa ongwaqa nonkamisa, izaga nezisho, ngisho ngithi ntombi yami yekhethelo. Ngingasasho-ke yena izekhethelo, sengisho wena phakade lami, nqobe imicabango yami, sibani isikhanyisa ekujuleni kwenhliziyo yami. On the 19 of June 2002, kwakuzalwa wena themba lami, thambo lamathambo ami. Le nkondlo isuka phakathi ekujuleni kwenhliziyo yami. Ngifuna ukuncoma nje abazali abazala wena. Yazi bazali iqhawekazi, indlovukazi uqobo lwayo. Wena kulo mhlaba akukho engingakufanisa nawe. Kwamagama othando wanele ukulinganisa uthando lwakho. Ngikufanisa mhlampe nengilosi kwayona ayibona edlalayo la kuwena. Ngakufanisa mhlampe neshumi lamantombazane kwawona nje ngakhipha ubuhle besitho kuphela. Yazi waletha emhlabeni kuzophilisa ngoba ngiyaphila nje kungenxa yakho. Sithandwa sami, ngale nkondlo ngifuna ukuthi nje happy birthday, ube nosuku oluhle. I love you. Iqhawe lembongi. Salute.